Sekuvele izindaba ezishaqisayo ngenkomfa yaseGoli eyayingoDisemba, lapho kwakhethwa khona uLoyiso Masuku njengosihlalo we-ANC eJohannesburg. Kutholakale amabhokisi okwavotwa ngayo emzini ka-CEO wenkampani eyayikuyiyona eyayiphethe uhlelo lokuvotisa kule nkomfa kaKhongolose. Kule nkomfa kwakubanga uDada Morero noLoyiso Masuku. Kutholakale ukuthi uLoyiso Masuku wayehambisana noPaul Mashatile bese ukuthi uDada Morero wayehambisana noFikile Mbalula. EzikaMbalula-ke zishaya amakhala ngalento etholakele ngoba besivele zikhala zithi ukhetho alihambanga kahle, kwaba khona umkhonyovu. Lento-ke idala imibuzo yokuthi uKhongolose wawina kanjani ngo-2024 kuma-national government njengoba kukhona ukukhala okukhulu kwi-MK. Kungenzeka yini ukuthi kwakukhona umkhonyovu?